Umongameli wezwe-ke umnumzane Cyril Ramaphosa useveze udaba oluthi besingekho isidingo sokuthi kubekwe usuku oluwumnqamulajuqu lokuhamba kwabantu abangenawo amaphepha afanele okuba kuleli. Ngicela ukuthi ngikubingelele ngikwamukele musanda ngena kuZamuhle Media TV. Ngicela ukuthi usubscribe, ucommente, ulike, ushare. Ukusubscribe-ke akudli imali, akudli isenti, kodwa kukubeka emathubeni ukuthi njalo uma kukhona ividiyo esiyifakile kube wena ozoyibona kuqala. Umnumzane Cyril Ramaphosa, umongameli wezwe eSouth Africa, usekubeke kwacaca ukuthi besingekho isidingo sokuthi kubekwe usuku olumnqamulajuqu lokuhamba kwabantu abangenawo amaphepha afanele okuba la eSouth Africa. Waphinde wakuveza futhi ukuthi ngawo lo mhla ka-30 obekwe nje umnqamulajuqu uzokhipha ezokuphepha zibe mehlomane ukuze siqinisekise ukuthi akekho umuntu olimalayo noma lukho udlame oluqhubekayo kwabantu bangaphandle. Wasekuveza futhi ukuthi akekho umuntu onelungelo lokuqinisekisa noma lokubuza abantu bangaphandle ukuthi ngabe banawo noma abanawo amaphepha okuba la ezweni ngokufanele ngaphandle kwabantu bomthetho kuphela. Okusho ukuthi uyakuveza ukuthi abantu bomthetho abagunyaziwe ukwenza lokho. Uma ungayena umuntu womthetho usho ukuthi awugunyaziwe ukwenza lokho. So sifisa ukwazi ukuthi uvo lwakho wena luthini. Thina siZamuhle Media TV akukho esingakusho ngalokho, but sifuna ukwazi uvo lwakho ukuthi luthini. Sicela usubscribe, ulike, ucommente, ushare. Sicela usitshele uvo lwakho nje, sifisa ukwazi ukuthi wena ngabe uthini ngalolu daba. Uzizwa unjani ngalo?